uGeneral Mkhwanazi ilanga eliphuma emva kobusuku obude laphuma iSouth Africa yahlala esigcakini ithamela ubumnandi balo. Ilanga eliphuma ebavelo bala abasebenza ngobumnyama njengembhede alimnyonyobela umuntu esayidini limqonda ngqo. Isiqhwaga esithinta amakhala ezikhulu kwiMadlanga Commission. One question ethethayo. Umphendulo wemibuzo yonke ebhekiswe kuye engena uIris isichuse sikaThando Gumede umama kaIris. Inhlamvu yesibhamu somlabalaba ka12 usehla senyuka. Into edla ikhuphuka idle noma sehla. Umshayi wenja ngoba ekudla umniniyo. Unotheleko ogaleleke kwiMadlanga Commission egugusha amanzi njengekamela eliphuza lihlinzekela ingomuso. Bangawathi mbiba bebemhlinzeke ngawo kwabhuntsha ukuzila undaba mlonyeni lo njengokudilika kwegoli ngozibandlela umsuso inxokonxoko engagaya iziqatha inkunzi ekhomba abathakathi isobha abathakathi bekhonjwa abaqhuba imbuzi umabheja semzimbeni ayakhuluma noma bengathula abanikazi indoda engathengeki le njengesulumane maselitheli yavala esitolo ngoba libheke esiguqweni indoda ekuthenjelwe kuyo njengendla kagogo emakhaya unkungwini intelezi yabashayi benduku ishaya ikhanda kubheka icele kwabuhlungu uqukula kusenzo mchunu yayifaka embanjweni kuBrian Mohotsi kwaqaqamba isitho kuJerokeni uGeneral oneyibongo manje imbona nosho kanye kanye nithi lahla ibhokisi hey kwabo umfoka Mkhwanazi sebadlula ngokukhwabanisa akhwabanise ngisho ubumnyama buka 3 days ebesibuthenjiswa abefundisi ngomhla ka 22 September